Sithanda ukwamukelana njalo kusifundo sethu sesi-9 lapho esiqhubeka khona sifunda okunye ngoJesu ebhukwini likaJoshua. Silokho sifithizela izifundo ezikhona ezokukholwa ebhukwini likaJoshua. Ngiyalinxusa ukuthi sithathe izipele zethu sitatitshe izihlobo ezithandekayo. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizamnxusa izihlobo zami ukuthi labo balibingelele balamukele. Siyabonga bathandeka wona siphinde njalo sihlangane kulesi sifundo esimnandi kakhulu enithemba sonke sasikholisa kabanzi isifundo esisikhumbuza ukuba zindlalifa zesithembiso. Ye. Okhuluma lani ngalesi sikhathi ngumfundisi uJim Lilo. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Mina nginguMisisi Siboneni Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs N Mpofu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga ngethuba osinika lona ukubana sifunde ebhukwini likaJoshua. Sikhulekela ukubana ukukholwa kwethu sengathi kungaphakama kusuka kwelinye izinga kusiya kwelinye izinga ngezifundo ezinjengazona lezi. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sichasisele ngcono, ebesesincedisa ukubana wona lawa maqiniso siphile ngawo. Sikhuleka sithembele egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Mandlo, siyabonga zihlobo zami, silamukela ukuthi siphathisane sincedisane lebandla umhlaba wonke jikelele ukuthi sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kusifundo salona leli viki. Isihloko sethu sithi sona izindlalifa zesithembiso, izibotshwa zethemba. Nxa sikhuluma indlalifa, ikakhulu indlalifa yesithembiso, saye sikhuluma ngani lapha? Sike sincedisane ikakhulu ukuchasa lesi sihloko sikhangele esingakho kuleli viki. Mfundisi wami. Ya, nxa sikhangele indlalifa zesithembiso, sisikhangele vele indlalifa ngumuntu ongumntwana walapha ekhaya. Right. Angithi kunjalo. So othenjisiwe ukuthi uzazuza lokhu ekugcineni. Ibe sisithena izigqili zethemba, ngibonanile singayichaza ngcono kakhulu uma ngahle afundi njena ukufundwa lana ngekhanda, ngoba kimi bekufika umfanekiso wentombi esizuze ijaha. Ijaha elithembisa ukuthi ngizafumana ngishade kunye nawe. So leso sithembiso abasenzileyo, nxa engumntwana othembekileyo sizamgcina abopheleke kuleso sithembiso esiyagcwalisa ngalolo suku lomshado. Kuyilokho engikufunda ngalesi sifundo. Kakhulu, siyabonga kakhulu. Usichazela ikakhulu indaba yokuba yindlalifa yalesi sithembiso. Sihlobo esithandekayo, indaba esingayo isithembiso esasinikezwayo esaqala isithembiso salo iKhenani lakona lowo mhlaba. Right. Lesithembiso seKhenani elizayo esingalo esilokho sichumayela ngalo zihlobo ezithandekayo, kusivezela kucaca ukuthi leli asilophupho, yinto ezakwenzakala, ayisonganekwane. Asilandelanga nganekwane izihlobo ezithandekayo ezabomvula. Lokhu kuliqiniso. uPetro uthi thina singofakazi bakho, sasikhona, sakubona kusenzakala ukukhazimuliswa kwakhe. Mandlo, masibalela indinyana ekwaziwa ngekhanda, uZechariah ngo-9 ivesi ngo-12. Buyelani enqabeni yenu, lina zibotshwa ezilethemba. Sengihle ngibika ukuthi ngizalibuyisela izibusiso ngokuphindwe kabili. Mhlobo wami, nansi indinyana ekwazi ku-introduction yethu lapha nxa sisungula, kuyini okuzwisisayo ikakhulu esingakho kuleli viki? Siyabonga Maforo. Engikuzwayo ku-memory text ukuthi uNkulunkulu wenze isithembiso sokupha uIsrayeli ilizwe lesithembiso. So uNkulunkulu nguye umniki waleso sithembiso, nguye futhi kuvele kuye. Ayisikuthi kukhona uIsrayeli akwenzileyo kungcono. But engikuthanda kakhulu ukuthi sikuzwisise ukuthi nxa sebese isifundo siza kweyame ukuthi sebefikile eKhenani, Babona i-reality, babona ukugcwaliseka kwesileso sithembiso, bese behlaliseka. Anti umfundisi ulethe indaba yokuthi nxa kade uthenjisiwe, uba ngaphansi ungani ubotshiwe, ugqilazwa yilokho okuthenjisiwe uze ukubambe ngezandla. So sibona sebebambe iKhenani ngezandla, sebekhona, kuveza ukuthi uNkulunkulu uqinisile. Umlobo uthe asophupho, anti uthintile ukuthi kakusophupho indaba yakhona. So i-tangible iyabambeka. So sebekhona, sebefikile elizweni lesithembiso, sibona sebelentokozo yokwamukela isithembiso ekade sathenjiswayo. Kusinika futhi ukuthi i-better promise, anti ungafunda umaHebheru 8 verse 6, uthi uJesu umi ungummeli wesithembiso esingcono esabekwa ezitheni. He's a mediator of a better covenant. Kunjalo. Ungumeli wesithembiso esingcono esasekelwa kuzithembiso ezingcono. All right. So Siye kulokho ukuthi sekube ngendlela ofisa ukubona kube ngayo. Ngifuna ukuthatha ngithi mina uNkulunkulu uthembisa uAbraham, uthi yena inzalo yakho izawuhlala for 400 years ezweni lenjani? Lokugcina. Lokugcina. All right. Esenza isivumelwano loJehova. Ilapho ibala lidinga ngosivumelwano kakhulu. Yes, isivumelwano, i-covenant oyenzayo. Nxa sesiya kuGenesis, ku-Exodus chapter 3, uJehova ezibiza ukuthi yena nginguNkulunkulu kayihlo ka-Abraham, ka-Isaac, kaJacob and so forth. Uyamkhumbuza uMoses ukuthi yena nginguNkulunkulu ogcina yini? Isithembiso. Nxa sesiza lapha eKhenani, sibona kathesi indaba leyana ukuthi khona ngakuthembisa u-Abraham, ngawuthembisa u-Isaac, ngawuthembisa uJacob, ngawuthembisa bonke laba bantu, kathesi selifike, selikubamba ngezandla zenu, seliphakathi kwenu-ke. Kulapho-ke uMrs Mhlangathana na, hayi, lo kungumfuziselo futhi wesithembiso esingcono esokuyabamba ikhala sezulu engasilophupho. Futhi okunye esikutholayo ukuthi uNkulunkulu lanxa wayebaphila isithembiso, kuyisipho, kuyisipho, leliya. yes right Babele part ababemele bayiplay. Kufana lokuthi uMafora angangiqhubela ikotali yakhe khathesi, ile part okumele ngiyidlale eyokuyamukela, kukhona okumele lami ngikwenze. Kwakumele uIsrayeli angene athathe ilizwe. So kutsho ukuthi esithenjisweni even se-heavenly Canaan, u-Israyeli wanamuhla ulengxenye okufanele ayidlale ukuze aye kwamukeliswa leso sithembiso. Isikhathi zonke njengebandla simele sikuzwisise ukuthi singathenjiswa kule ngxenye vele esimele siyenze. Kuleli viki esiza kukhangela ngamaqiniso aseBhayibhelini ahambelana ngesithembiso lesi seKhenani lakona lo mhlaba. Sizakhumbula ukuthi nxa sikhuluma ngeGibhide, sasikhuluma ngomhlaba wona lo. Indlela leyana sikuvezile uKorinte, sitsho ukuthi kwalotshwa kwaba kuze kube yimizekeliso yalokho esikuphilayo khathesi, ukuze singaweli kukhona lokho abawela kikho, sisiya kuKhenani leli elizayo manje. Ah, mina engikunanzelelayo lapha ukuthi leli themba uNkulunkulu asinika lona esiyizibotshwa zalo, kutsho ukuthi ukunqoba ngokwethu lokuphumelela ngokwethu sikunikwa ngoKristu, ikakhulu sikhangela iKhenani elizayo. Singabe silamaphutha thize lokwehluleka thize, kodwa nxa siseyama emandleni lekweneliseni kukaNkulunkulu, siyenelisa ukuthi sibe yingxenye yalelo lizwe nxa sisenza lesi sithembiso sibambeke ngokuthatha izinqumo ezifaneleyo. Kakhulu manje okuhle usibalele lapha uGenesis ngo-3 ivesi ngo-17 usiya ku-24, sike sikhangele umphumela wokubona ukuthi kuyini okwenzakalayo. Uzananzelela ukuthi uGenesis ngo-2 ivesi ngo-15, uNkulunkulu uyathatha uAdam lo-Eva wabafaka engadini ukuthi bayigcine ingadi. Ukwathinta umhlobo ukuthi kwakuyisipho, angithi be bayanikezwa ingadi ibe yisipho. Kuyini okwenzakalayo laphana kuGenesis ngo-3 verse ngo-17 usiya ku-24? 17. Yes. U-Adamu wathi, ngokuba ulalele umkakho wadla isihlahla engangikulaye ngathi ungaqali ukusidla, uthukiwe umhlabathi ngenxa yakho. Ngobuhlungu uzakudla okuphuma kuwo zonke izinsuku zokuphila kwakho. Uzamila ameva lezihlahlana zameva azahlaba wena njalo uzakudla izihlahla zeganga. Ngezithukuthuku zebunzi lakho uzakudla ukudla kwakho kuze kubuyele emhlabathini njengoba wathathwa kuwo, ngokuba uluthuli njalo uzabuyela othulini. U-Adamu wamutha umkakhe wathi ngu-Eva, ngokuba wayezakuba ngunina wabo bonke abaphilayo. UJehova uNkulunkulu wenza izivunulo zesikhumba wenzela u-Adamu lomkakhe wabagqokisa. Njalo uJehova uNkulunkulu wathi, umuntu manje usunjengomunye wethu, usekwazi okuhle lokubi. Kungavunyelwa ukuthi elule isandla sakhe akhe njalo isihlahla sokuphila adle, aphile laphakade. Yikho uJehova uNkulunkulu wamxotsha esivandeni sase-Edeni ukuba asebenze umhlabathi ayethethwe kuwo. Esemxotshile umuntu, wamisa empumalanga kwesivande sase-Edeni amakherubhu kanye lenkemba ebhebhayo iphazima isiyale laye ukulinda indlela eya esihlahleni sokuphila. Right. Yes. Uhla wayeqala ku-3:17 no-24, kodwa ungaqala ku-2 verse 15, silethela umfanekiso ka-Adamu lo-Eva befakwe engadini yaseEdeni, befakwe endaweni enhle epheleleyo, endaweni okuphilekayo khona phambi kobukhona kwaNkulunkulu. Awutshwala ukuthi iEden, ngibonani ukuthi kuthena ukuba sekukhoneni kwaNkulunkulu, in the presence of God. So wabe sendaweni enjani ehlambulukileyo, enhle, okuphilekayo lakho konke khona. Then uGenesis chapter 3 abe sesivezela ke ukuwa komuntu okubangela ukuthi umuntu asuswe kulesi sivande endaweni enhle ehlambulukileyo, osokujintsha ke impilo yabo ngenxa yobudlelwano obephukileyo noNkulunkulu ke. Kulapho kubuya khona isithembiso, bathandekayo, kulapho kungena khona ukuthi thina singabantwana besithembiso. Isithembiso esilaso ngesokuthi sibuye siyebuyela futhi ku-Edeni nxa sekulungiswe yonke into, nxa uKristu asifelayo. Yeah. Right. Nanso isithembiso ese-Eden, mhlobo wami. Nxa sikhangele lapha, ungakhangela uGenesis ngo-13 verse ngo-14 usiya ku-15, uGenesis ngo-26, abadala laba bokukholwa esibathi ngama-patriarchs, bakukholwa njani, bakubheka njani ikakhulu indaba leyi yesithembiso? Singabaqamba o-Abraham, o-Isaac, oJakobe, oJosefa, nxa babekhangele indaba leyi yesithembiso sokuthi hey, kulelizwe engizakulinikeza lona, leli esithe kwakuyisipho, bakuzwisisa ngayiphi indlela? Usuthole uGenesis ngu-13 balu 14 lo 15, abe seqhubeka umhlobo. UJehova wathi ku-Abraham ngemva kokuba uLothi esesukile kuye, phakamisa amehlo akho asuke lapho okhona ukhangele enhla leningizimu, empumalanga lentshonalanga. Lonke ilizwe olibonayo ngizalinika wena kanye lesizukulwane sakho lanini. Leli olibonayo setshengisiwe, wathi ngizakunika. Right. Singabathinta abadala lapho ukuthi bengifuna ukuqalisa futhi laphane esiqalise khona ukuthi iland uNkulunkulu njenge-Eden, lesi sithembiso salumhlabathi lo laso sasiyisipho. uNkulunkulu ke wamtshela uIsrayeli ukuthi kangizange ngikubeke eceleni wena Abraham ngoba wawuyisizwe esikhulu kumbe kulolutho eliyilo lona, kodwa ngenxa yomusa wami ngokulithanda ngalipha. Anti so sibona iland leyo Abraham ayithenjiswa nguNkulunkulu isiba yisithembiso seminyaka eminingi kakhulu, 400 years ilokhu iyilizwe lesithembiso, ilizwe lesithembiso. Kodwa sibona after 400 years isipho finally besamukeliswa nguNkulunkulu. O-Isaac bazalwa bazwa indaba yesithembiso, oJakobe uNkulunkulu wayirenew indaba yesithembiso, even uJoseph. Sebese-Egypt, ngoba uNkulunkulu wayethe ku-Abrahamu, inzalo yakho ilizwe yilo ngiyakunika, but ayikhona kathesi. Isizwe sakho siyaqala siyehlala le elizweni lobugqili, but after 400 years sizaphuma samukela ilizwe. So yikho sibona even oJoseph babesibambile isithembiso, yikho esithi even ngingafa silapha madoda, amathambo ami liwathwale liwaselizweni lesithembiso. So sibona abadala belibamba ilizwi likaNkulunkulu linjalo, besiba yizizigqili zethemba lento engabonwayo. Anti ukuthi ukukholwa yikuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Bala bekholiwe ukuthi uNkulunkulu lanxa thina singadlula sife, kodwa uqinisile, inzalo yethu izakwamukelisa isithembiso esivela kuNkulunkulu. Engikuthandayo ukuthi it was kwakuyisi kwakuyilinyathelo likaNkulunkulu ukuthi enzele uIsrayeli umusa. Kusitshoni kithi? Sithe siqalisa sathinta umaHebheru 8 ukuthi thina sithenjiswa izinto ezingcono, futhi lesithembiso sona leso maforo yi-gift. Yikho uEphesians chapter 2 uverse 8 lo 9 esithi lina lisindisiwe ngomusa. So ukubuyela kwethu sisuke ideni esasuka kiyo ngenxa yesono, sibuyiselwa uNkulunkulu eIdeni, kuza kungesipho esinguJesu, kungumusa okufanele ukuthi siwamukele ngokukholwa, ngokuthandeka kwethu nguNkulunkulu, okwethu kumele samukele. So uNkulunkulu ujonge ukusinika ilizwe lesithembiso eliyisipho esivelela ngakuye, thina kufanele samukele ngokukholwa. Mina nginanzelela ukuthi lapha abadala basifundisa into emangalisayo, ukuthi sibe lokubekezela lokukholwa, ukuthi siphila khathesi sikhangele iKhenani elizayo. Izinto zonke ezingabe ziseduze lapha kazilandaba, okukhulu esikukhangeleyo ngokuphambili, okungangokuthi nxa siphila kumele siphile silombono kumbe silengqondo yokuthi thina lapha konke esilakho ayisikho kwethu, ngokukaNkulunkulu. UNkulunkulu khangela e-Eden laphana abenzanga lutho, kwakuyindawo kaNkulunkulu wabanika. Lakhathesi lonke kufanana, ukuthi lalapho esihlala khona ngokukaNkulunkulu, konke kungenxa yomusa wakhe. Ngaleso sizathu kwenza ukuthi siphile singabantu abananzelelayo, singazitshayi isifuba ukuthi thina sizindlalifa. Phela nxa uyindlalifa labanye laba kumele bakuzwe ukuthi konke lokhu ngokwami, lendlela ozayenza ngayo, kodwa ungazwisisa ukuthi ngokwakho, yebo, indlela okubuye ngayo kudala umahluko. Mfundisi Mlilo, nansi indaba ethintwa nguMandlo le. Njengamasala thina siyiphatha njani, ikakhulu umcabango nalowo okwazi ukuthi sindlalifa? Kulo mcabango bekufika kimi ingoma yomlobi othi ndlalifa yombuso ongabulala, ulalelani eduze lekhaya, okuveza ukuthi njengamasala uNkulunkulu usithembisile ukuthi ngiyeza masinyane. Nxa esiza masinyane uzasinika ukugcwaliseka kwesithembiso asithembise sona. Yikho nje langale kuPeter eqinisa ukuthi yena owathembisayo uzasigcwalisa, singathi nena kanti koze kube nini silokhu esikhalakhala. uJesu uyeza masinyane, bathandekayo, asibambeni lelo themba. Yikho engakutsho ngamafitshane. Sorry, ulokhu nini uHebrews ngusivesi ka-12 abesekhuthaza ubana asibe ngabalungiselelayo ngokukholwa, abalungiselayo ngokukholwa lokubekezela okwamukela isithembiso sikaNkulunkulu. Kakhulu. Ngoba lokho suthenjiswe asikho kwethu. So sithenjisiwe, asibambeni isithembiso lesi, sihlobo esithandekayo. Kodwa umfundiso lethi into eqakathekileyo ukubekezelela ukugcwaliswa kwesithembiso, ngoba sithe laphana yatsha 400 400 years, yes. Khathesi uJesu lokhe wasukayo ethe ngizabuya, isithembiso silokhe simi sinjalo, kodwa ungani isikhathi sesiside, so kumele sibekezele, siqinisele. Siyabonga indaba elizilethayo, zihlobo zami. Njengebandla lensali asimeni kusithembiso, sithenjisiwe, siphile njengabantu abanjani bakithi abathenjisiwe. U-Exodus ngu-3 ivesi ngu-8 Mandlo, sike sikhangele indaba esesike sayithinta lapha ukuthi umhlabathi lo vele wawuyisipho. Uyabuza Ukuthi kanti lake lakubona nga ukuthi umuntu uyathatha isizwe, hatshi ukuthi balamandla, ebathathile, sibalele laphana. Verse 8. Ngakho ngehlile ukuzabakhulula ezandleni zamaGibhithe, ngibakhuphe kulelo lizwe, ngibase elizweni elilendawo eningi, ilizwe eligeleza uchago loluju, endaweni yamaKhenani, amaHithi, ama-Amori, amaPheziri, amaHivi lamaJebusi. Yazi indlela engithanda ngayo uluju lochago. Ivesi leyi ya iyangikhuthaza sibili ukuthi leli lizwe leli kwakugeleza umlimi esinikezile. La kuLevi ngu-20 ivesi ngu-22. Right, kumavesi la budlelwano bani obuqakathekile phakathi kuka-Israyeli loNkulunkulu? Budlelwano bani lelizwe leli lesithembiso? Ukungenelana njani lokho? Bathi bona ungahlangana lomuntu ethi mina ngivela eCholotsho, uthi lezi iziqholo zezhwane. Kulokwenza thize kulokwenza thize umhlabathi labantu abahlala kunika esithi thina ngesilungu i-identity, ukuthi umuntu ngwangaphi. Kulaba Fordrickson emakhandeni lawo bazazi ngezindlela ezithize, kulabekheze abatshaya amacimbi ngamarekeni. Ilizwe lento enjengazonezo into yokuqala esiyibamba ukuthi umhlabathi uyahambelana labantu abaphila kuwona leyo ndawo, uyaveza ukuthi labantu abavela ngaphi, lezimilo zabo ziyahambelana khonapha. Kulabanye abantu kwezinye indawo abathi bona niyawugamula, uhle uhambe bawugamula ngempela, sebesazi ukuthi banjalo. So lakathesi bathandekayo, uma sesikhangela kulesi sifundo salamhlanje, uNkulunkulu kazange athande ubana u-Israyeli apho ngokuhlala nje entengantenga yesigqili, engazi ukuthi engazazi ukuthi ungubani. Kwamele amnike laye umhlabathi ozaletha i-identity ka-Israyeli loNkulunkulu wakhe, izinto bese zimfunda uNkulunkulu better. Bese bemfunda mhlobo better manje nxa sebeselizweni. Sike sakuthinta kuzifundo ezadlula ukuthi leli lizwe lalifakiwe ngesikhiwa bathi strategically, ungakhangela khona pha elalikhona geographically, kwakumele ilizwe leli abahlala kilo benelise ukuthi bahambise ivangi, abaningi bamfunde babe mazi uJehova belandela ama-Israyeli la. Silokho sifithizela indaba yalowo mhlabathi mhlobo njengesipho, kuyini okutholayo? Engikuzwisisayo okunye okulapha maforo ukuthi u-Israyeli kwakumele ahlale elizweni kumbe aphiwe ilizwe as long egcina ubudlelwano bakhe loNkulunkulu ngokulandela izimiso uNkulunkulu azifisayo. So sebefikile elizweni la, sithola ukuthi uNkulunkulu ubancedisa ukuthi bambone ngelinye ilihlo. Khathesi sebehlezi elizweni, sebebambile isithembiso esithe asophupho, sesifikile, sesihlezi elizweni lamaKhenanite. So uNkulunkulu afuna ukuthi uIsrayeli akwenze ukuthi bamazi kuhle njengoNkulunkulu. uNkulunkulu onjani? uNkulunkulu ogcwalisa isithembiso, uNkulunkulu ofaithful, uNkulunkulu othi angakhuluma ulutho alufeze, lanxa lungathathi 400 years, kodwa isiphetho luyagcwaliseka. Okunye okwakumele bakufunde kumethemba ukuthi vele as long ekhuluma ulutho, so kumele bahlale elizweni bele ngqondo e-right ngoNkulunkulu lalokho ayikho khona. Number 2, kwakumele bethi nxa behlezi elizweni i-Egypt ababephume kiyo babeyizigqili. So khathesi sebelomuzi, sebehlalisekile, sebekhululekile. Futhi ilizwe ababephume kilo kuthiwa lapha ababekulima kwakuvela kuNile, kwakuthelezelwa nguNile River London, uyakuzwe ngikutsho. But sebefikile eCanaan, okwakumele babekwazi yikuthi ngesikhathi esithile kuzalinywa, and ozasinika izinto zonke zokulima, izulu, ilanga, nguNkulunkulu. So yes, so ukhulume ngobudlelwano. Akhona amanzi kaNile abawakhangeleyo. Yes, ayikhona amanzi kaNile, yikho abasebewakhonza ngalani. So uNkulunkulu lo-Israyeli le land kweme khonapho ekuthini kumele babekwazi ukuthi bona baphiwe iland njengesiphiwo. uNkulunkulu nguye umniki wezinto zonke, futhi kumele beyame kuye. Right. Bona befanele ba-enjoy ama-benefits beme kuNkulunkulu, bemzwisisa lokuthi umnikazi wezinto ungubani. Ungubani. Mlilo, vele ilendi leyi ayimangalisi, bathi yona vele ilugwadula, kodwa uNkulunkulu nguye onakekelayo indawo le ye-Israyeli. Ngokuhamba kwakho kuyini okwanginanzelelayo? Mina ukuyavakatsha kulana ilizwe ngananza ukuthi indawo eziningi zingani zisankangala, kodwa abakwenza khona ngale baguqula inkangala yaba lezivande ezimangalisayo. Ilomnotho omkhulu Israyeli ngenxa yento zezilimo ezikhona ngale, okuveza ukuthi laba lindawo le ayisomandla abangaguqula inkangala ibe njeyana. Yohane setshilo wathi yena babeza kufunda ukweyama kuJehova, uJehova abesebenzela lokho abangeke banjani bazenzele khona. Mandlo, ikakhulu nxa sikhangele indaba la kuPetro wakuqala ngo-2 ivesi ngu-11, lamaHebheru ngu-11 ivesi ngu-9 usiya ku-13, nxa sikhangele indaba yomuzi lo ozayo, kutshoni ukuphila uyisihambi kuleli lizwe, ikakhulu sikhangele umuzi ozayo lo? Lapha sithe sinanzelela sathi uNkulunkulu nguye owabaphayo leli lizwe. Okumnika uNkulunkulu igunya lokuthi abaphe ukuthi ilizwe ngelakhe. Ilizwe lingelikaNkulunkulu, umhlaba wonke ungokaNkulunkulu. Thina singabafokazi kumbe siyizihambi esiphiwe iprivilege yokuba lengxenye yokuthi lathi sihlale khona lapho. Sinanzelela ukuthi ngitsho lekuphileni kwethu wona lowo mbono kakumelanga usilahlekele ukuthi thina singabakaJehova, izinto zonke zingezikaNkulunkulu. Sinanzelela futhi ukuthi lanxa siphiwe khona la, umpikitsho omkhulu okumele sibe lawo nguweKhenani elizayo. Sithola ukuthi lekuphileni kwethu siphila sigwemwa yilokhu esikwaziyo ukuthi hayi thina lapho kulokunye singakuthola lokunye singangakutholi, kodwa ekucineni kwakho uNkulunkulu uzasilungisela idorobho, kuthiwa umbumbi lomakhi walo enguThixo uqobo. So khona lokho kusenza sihlale sibe ngabantu abalethemba, abaphila ngokunanzelela ukuthi lapha hayi sizivakatshi zikaThixo esizihlala isikhathi eside emhlabeni. Lokho lokubuzayo amavesi abhalwe laphana asikhumbuza u-Abraham. IBhayibheli thina wahamba ezweni ani kuGenesis chapter 12 uthi yena ngizakusezweni ya wafika lelo lizwe lesithembiso. Kodwa waphila njani? Wakha izitezi, wakha ini? Lithi iBhayibheli wenza waphila impilo wahlala ematendeni. Wahlala ematendeni. Waye wahlala ematendeni. Wazwisisa ukuthi uyisihambi. Yes. Ekhangele umuzi ongcono umakhi ya kuze ungikhumbuze omunye ubaba kuthiwa wayelemali yokuthi angathenga amasofa amangalisayo, kodwa wayezidingela amabhentshi tangi sihambe lapha emhlabeni. Nansi indoda elindaba. Yes. Okunye njalo singakadluli khona lapho, sinanzelela ukuthi singakuzwisisa nxa uyisihambi kulezinye izinto ezingakukhathaziyo. Uyabona amaforo nxa ungumuntu ongathandi, abanengi angizwe besithi bona ikhabitshi bayidla kuyisaladi. Nxa uyisihambi ungafika lapho esiyidla khona ungayitshaya Monday, Tuesday, kodwa nxa ukwazi ukuthi avele ngizahamba akukukhathazi. So lathi kulezinye izehlakalo empilweni okungamelanga sikhathaze ngoba siyakwazi ukuthi hayi siyadlula. Hey, omama bangaba lo moyo lawo. Ngaba kuhle lapha esiya. Sikhangele lapha. Indawo le sasiyayi nanti lizwe mhlobo wami sebebanikezile. Ilizwe leli kwaku right yini konke? Ungakhangela uJoshua ngo-13 ivesi ngu-1 usiya ku-7, yiziphi inkinga ezazilo umhlabathi lo, ezazilo ilizwe leli ababelinikeziwe? Ungabala amavesi lawo sigijima ukuthi ilizwe leli balinikeziwe, kodwa kukhona okwakubayinqabela ukuthi balifumane lonke ngokuphelela. Ungasibalela lapha. UJoshua esemdala njalo eseluphele kakhulu, uJehova wathi kuye, usuluphele kakhulu njalo lokhu usasalelwe yilizwe elikhulu kakhulu okumele ulithumbe. Nanti ilizwe elisaseleyo, zonke izabelo zamaFilisti lamaGeshuri, kusukela emfuleni uShihori empumalanga yeGibhithe kusiya esabelweni se-Ekroni enyakatho, lonke libaliswa njengamaKhenani. I-Ashdodi, e-Ashkoneleli, Gath, eKhoroni, esama-Avithi, kusukela eningizimu lonke ilizwe lamaKhenani, kusukela e-Ara yamaSidoni kusiyafika e-Afedi, isabelo sama-Amori, indawo yamaGebhali, layo yonke iLebhanoni ngempumalanga, kusukela eBhali-Gadi ngaphansi kwentaba yaseHemoni kusiya eLebhon Hamathi. Njengalabo abakhele ezabelweni ezisentabeni kusukela eLebhanoni kusiya eMisrefoth Mayimi, okutsho wonke amaSidoni, mina ngokwami ngizabaxotsha phambi kwabako-Israyeli. Wobani leqiniso lokuthi leli lizwe labelwe abako-Israyeli ukuze libe yilifa labo njengokulilaya kwami, njalo lilabe njengelifa phakathi kwezizwana eziyisitshiyagalolunye lengxenye yesizwane sakoManase. Izigqili lezi mfundisi esezinikezwe lo mhlaba. Sesizwile lokuthi imizi leyi, amadolobho lawo hayi njani. Babengawanqoba njani? uNkulunkulu azange abanike isiqinti waphinde wabiza amakatapi ukuthi abalungiselele, hayi. Futhi umlobi lapho usiveze ukuthi ilizwe leli ababona zona beyizigqili benjalo, baphiwa ilizwe elalilama-challenges alo. Number one, i-challenge yokuqala, babevele bengela, babengatrainwanga, babengafundiswanga ukuthi impi iliwa njani. Into yokuqala naleyo. Benjalo bengafundanga ukuthi impi iliwa njani, babengela zikhali ezaneleyo zokulwa. Ngokunye ngakho awufundiswanga impilo ezikhali awulazo. Okwesithathu ukuthi lalabo abagqilizileyo babe yi-super power ngesikhathi sabo, bahlasela banqoba izitha eziningi, kodwa kule imizi ukuyangena khona u-Israyeli yayilemiduli emikhulu. Lalana abayibo ababebagqilizile, ababengamakhosi abo besaseGibhite, besaba ukuyahlasela khona ngale ngoba bebona ukuthi labana abantu baqinile. Kukangakanani wena uyisigqili? One, kawufundiswanga ukulwa. Two, kawula zikhali zokulwa, kodwa thatha ilizwe elesatshwe zingqwele zakho. Nansi indaba, kuyini okunye siyakuzwa lokho, abanye besabile, kodwa umlimi ilizwa njani bakithi? Abaphela. Abanikeza. Bengifuna ukuthi yikho ubona ibhuku likaJoshua liqalisa lihle lisinye ukuthi bengene eKhenani. Sibona uNkulunkulu esithi yena nguye ozasusa laba bantu. And i-last half of the book sisinika u-Israyeli sokumele athathe. Athathe, yes. Khona lokho kusifundisa ukuthi umlimi uhle aqala afika demonstrate ukuthi okokuqala olinika uland le yimi. And yimi, yingqondo yami, ayisikuthi lenzeni kukhona elikwenzile, kodwa i-initiative yami ngamandla ami. Khangelani even ehambweni, sikhuluma ngokuthi babehamba behlala ematendeni. Sebengenile, uNkulunkulu wahle wabanqobela izizwe. Even iJericho le imfundiso ede ithinta ukuthi ama-walls angikhona aye-fortify, ayemakhulu, engeke apenetrate. Even i-Egypt yayehlulekile, kodwa uNkulunkulu, ingilosi, safunda kulesiyani isifundo ukuthi uNkulunkulu wahle wadiliza iJericho, eveza ukuthi yena nguye onqobela u-Israyeli. So i-last half of the book, nxa sokumele ukuthi bathathe umhlabathi, sebekwazi ukuthi, oh, bamele bawuthathe njani, ayikhona ngamandla abo kodwa ngokweyama kuNkulunkulu. So u-Israyeli waye wakumele ukuthi anqobe kuphela ngokulandela izimiso uNkulunkulu athe bazilandele. Yikho kuphela okwakuyaletha ukunqoba. Kakhulu. Ungananzelela khonapho singakadluli, indaba yona le isivezela ukujula kokusindiswa kwethu. Amen. Ungananzelela, asiphongu usindiswa nje, sidlula phakathi kwesigaba sokungcweliswa. Kulokunye esikuthetheyo kuthiwa ngama-hereditary lama-cultivated tendencies esakuhlakulelayo, esakuthatha kubazali bethu. Khona lokhu kumele sikunqobe siphathiswa nguNkulunkulu. Ungakhangela konke lokhu ku-progressive, kusuka kwenye indawo kusiya kwenye indawo. Lathi kumele sidlule phakathi. Kohlupho lona lolu ukuthi uyabe uwazi ukuthi lokhu ngokwangithi ngokosendo, kodwa ngenxa kaJesu kuzamele kuphele, esiphathisa ukuthi nxa sesisiyafika kulelo lizwe sibe sesiphelele njengoba la ephelele. Kakhulu kuhle Mandlo ukuthi lathi siphila khathesi vele kulezi zinto, yikho sifuna ukuya khona khonapha ukuthi sesingalaba abe ama-Israyeli, angithi phela thina usekuthintini moya sisiya kulelana lizwe, kuyini okunye lakho okusenqabela ukuthi siyelifumana lena usilinqobe? Othi ngithi mina sesizwile ukuthi ukunqotshwa kwaleli lizwe kwakungekho emandleni abo. Right. Kuhambelana lalokho sokubuza ukuya kuleli lizwe, usindiso lwethu kalweyamanga emandleni ethu. Ephesians 2 verse ka-8 leka-9 kungumusa ovela kuNkulunkulu, hatshi ngamandla ethu. Funa siziqenye, okwethu ukuthi silandele umusa kaNkulunkulu kuphela ngamandla akhe. So sibe sesibuya kulokho okuthintwe nguMandlo mfundisi, kuhlanganisa ukuthi ehambweni anti uNkulunkulu nxa esithi lisindiswa ngomusa, utsho ukuthi singamukela uJesu njengenkosi, kubalwa kithi kuthiwe kuyikulunga, sesisamukeleka, sesile passport yokuya elizweni lesithembiso singene. Kodwa kulokunye okufanele sikwenze. Unoze ukhulumile ukuthi kulesono esikhona ngemvelo. Yazi yikho kumele silwisane lakho daily. Anti sivume ukuthi uIsrael ku-occupy land kwakweyeme kuphela ukuthi balandele intando kaNkulunkulu lezimiso zakhe. So yikho esikubizelweyo. Sithe even igift siyamukeliswa amaforo, but kule part okumele siyiplay, and ipart ekumele siyiplay ukuthi siyibuze indlela kaNkulunkulu, siyithobele. uNkulunkulu engathi 10 left, siya 10. But uhlupho lwensuku zokuphela yikusuka entandweni kaNkulunkulu, sibe sesicabanga ukuthi siza kuyangena elizweni lesithembiso singamlalelanga uThixo. Ivangeli eligcweleyo lokuya ezulwini, Jesu uyabuya, kodwa sizenzela eyethu intando. But uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi ngalesi sifundo ufuna ukusibisela ukuthi ukuya ku-enjoya impilo ephakade kumele singene kuleyo ntandatho esihambe ngayo. Kakhulu. Isihlobo ezithandekayo, asilandeleni silalele uJehova ngendlela ama-Israyeli okwenzakala ngayo. Nxa babemlandela bemlalela, babebusiseka. Ungakhangela amanani ngu-34 ivesi ngu-13 usiya ku-18, uyasivezela laphana ukuthi umhlabathi wabiwa ngokuhambelana ngezigaba ngezigaba, ngezizwe ngezizwe zako-Israyeli. Wonke umuntu wathola ingxenye yakhe. Ngicela Mandlo usikhangelele uLeviticus ngu-25 ivesi ngu-1 usiya ku-5, sike sikhangele ukuthi umlimi wakwenza njani ukuthi umhlabathi uhlale usezandleni zabantwana bako-Israyeli, kungela owayeza kuswela, kungela owayeza kulamba, indlela ayifaka ngayo imithetho ukuthi bonke abantu banakekelwe. Verse 25, chapter 25 verse 1 to 5. Verse 1 to 5. UJehova wathi kuMose entabeni iSinayi, khuluma ebantwini bako-Israyeli uthi kubo, lapho lingena elizweni engizakulinika lona, ilizwe lona ngokwalo kumele ligcinele uJehova isabatha. Hlanyelani amasimu enu okweminyaka eyisithupha, kuthi kweminye iminyaka eyisithupha lithene amavini enu. Kodwa ngomnyaka wesikhombisa ilizwe kalibe lisabatha lokuphumula, isabatha likaJehova. Lingahlanyeli amasimu enu loba lithene izihlahla ezivinini zenu. Lingavuni imkhukhuzela kumbe likhe izithelo zamavini angalungiselwanga ilizwe libe lomnyaka wokuphumula. Khangela ivesi 8 lo 13, sihle siyihlanganise la, sikhangela indaba yesabatha lomnyaka lo wejubilee. Balani amasabatha ayisikhombisa eminyaka, iminyaka eyisikhombisa iphindwe kayisikhombisa, ukuze amasabatha eminyaka eyisikhombisa abe yisibanga seminyaka engama-48. Lapho-ke akuchaywe uphondo ezindaweni zonke ngosuku lweshumi lwenyanga yesikhombisa, ukuthi ngosuku lokubuyisana kutshaye uphondo kulo lonke ilizwe lenu. Umnyaka wamatshumi amahlanu wenzeni ube ngcwele, limemezele inkululeko elizweni lonke kubo bonke abahleli kulo. Kuzakuba lijubhili kini, lowo lalowo wenu kuzamele abuyele emzini wakwabo kwabozalo kwakhe. Umnyaka wamatshumi amahlanu uzakuba lijubhili kini, lingahlanyeli lutho njalo lingavuni imkhukhuzela kumbe likhe izithelo zamavini angalungiselelwanga. Right. Ngoba ulijubhili, uzakuba ngcwele kini. Dlanini kuphela lokho elikuthethe emasimini. Ngalo umnyaka wejubhili umuntu wonke kuzamele abuyele emzini wakwabo. Right. Nansi imithetho elethwa nguJehova. Yayi wawusinceda ngani umthetho lo wesabatha leli le lomnyaka lo wejubhili? Amasabatha la esiwachasiselwe la. Awuthi-ke ngithinte-ke ujubhili kuqala, sibuyela siya kusabatha, ngibuye nge-reverse. Ujubhili ngokwakhe okukhulunywa ngaye owayesiza after iminyaka engu-50. Lona ibala elithi jubhili litsho ukuthi uphondo lwenqama, ngithi right, luphondo lwenqama, yes. Right. I-trumpet nguvuvuzela. Lokho kwakusitsho kwakuyisikhathi se-restoration, ukubuyisela. Kulamagama athize akhuluma khona. Okwesibili, ukuvusela, i-renewal. Okwesithathu, kwakudinga ukuthi umuntu obelesikwelede sakho okwesikhathi sonke lesi athethelelwe nxa sofika leso sikhathi sejubhili, kuthi obegqileziwe gqilaziwe akhululwe, kuthi umhlabathi wabokhokho wakho usuthethwe ubuye ubuyiselwe uthathwe ngomnikazi. Nguye imele ngubani ujubhili. Wathi ngitshela abanye baxoxe ngesabatha. Kakhulu. Yes, siyabonga ukuchaselwa lokho mhloko. Qhubeka sitsho ukuthi kwakusiza ngani kakhulu kuma-Israyeli indaba yona le yemthetho le ilethwa nguJehova. Alright, siyabonga. Indaba yejubhili esilethwe ngumfundisi yayifundisa ukuthi number 1, umhlabathi vele kaNkulunkulu akula muntu olamandla okuwuthengisa. Right. Ngoba akula muntu onayo, awula mnikazi, umnikazi nguNkulunkulu. So yikho kwakuvuma uNkulunkulu ukuthi nxa kuyikuthi kube lesikwelede kwathathelwana imhlabathi kumbe kwatshintshwana, kodwa ngomnyaka wesi-50 kwakumele umhlabathi biselwe, izinto zonke zibuyiselwe kubanikazi. Kuveza ukuthi uNkulunkulu nguye onjani, onguye umlawuli wezinto zonke. Vumani ngithinte le even esabbatical. Yes. Ukuthi uNkulunkulu wayenika ukuthi 6 years uIsrael kalime sebeseKhenani, anti ngomnyaka wesi-7 bayekele iland iphumule. One, kwakusenzela ukuthi iland izuze iphumule, iyenze ama-nutrients kutsha, ukwenzela ukuthi ibe le yield engcono, izuze amandla. So uzathola ukuthi umnyaka wesi-7, owesi-8 lowesi-9 babengalimi, kodwa ngomnyaka wesi-6 uNkulunkulu kuthiwa nguye owayesenza ukuthi isivuno somnyaka wesi-6 sasesiba sikhulu okokuthi iminyaka le emithathu bengalimanga besalungisela lokulima beze beyevuna, leso sivuno sizabenela ukuthi badle khona. Lokho kusifundisani maforo? UIsrayeli kwakumele afunde ukuthi uNkulunkulu nguye umdali wezinto zonke. Right. Sebehleze eKhenani babefunda ukuthi umlimi ngumdali, futhi nguye umnikazi wezinto zonke, futhi nguye umlawuli wezinto zonke ngaphansi kwelanga. Ukungezelela khonapho, sinanzelela ukuthi futhi kwakususa umehluko phakathi kwabacebileyo labampofu, abaqhatshi lezisebenzi, abalelungelo labangelalo. Yiwo umsebenzi wevangeli onalo, ukuthi sonke esiphambanweni siyalingana, siyawudinga ngokufananayo umusa kaJehova singabantu. Hey, uyazi nxa sasingaphila sinje kule mithetho enje kwakuzasihambela kuhle. Ithemba lathi silezikwelede zaboNcube zaze yathi ngumnyaka wejubilee kuhlanzwe izikwelede lezi, ungaqhubeki usalesikwelede somuntu. Kuphansi. UNkulunkulu wayengafuni sihlale sigqileziwe. UNkulunkulu lowo uNkulunkulu olothando, uyamangalisa sihlobo sami. Ungakhangela indaba yokubuyiselwa komhlabathi, indaba yokubuyiselwa komhlabathi, ilizwe leli selibuyiselwa, kumbe ngulethe ngaleyo ndlela ilizwe uNkulunkulu. Anti uIsrayeli wayekahlamuki, ndasihlamuke bathunjwe, kodwa umlimu ngalokhu wayethembisile, mfundisi wabathembisa ukuthi hayi, leli lizwe ngelenu. Babethi bangahlamuka ababisi, just imagine, abagcineli ilizwe lona leli behleli 70 years beseBhabhiloni, bethi bephenduka bethola umhlabathi unjani, ulokhu ukhona. Sike sikhangele uJeremiah laphana ngu-24 ivesi ngu-6. Jeremiah, Yeah, 24. Jeremiah 24 verse 6. Yes. Amehlo ami azabakhangela kokuphela, njalo ngizababuyisa kuleli lizwe. Ngizabakha ngingabadilizi, ngizabahlanyela ngingabasiphuni. Yes, lo Jeremiah 31 verse 16. Nanku akutshoyo uJehova: Bamba ilizwi lakho, ungakhali, lamehlo akho angehlisi izinyembezi, ngoba umsebenzi wakho uzathola umvuzo, kutsho uJehova. Bazabuya bevela elizweni lesitha. Yes, nanzi izithembiso. Ungabala uEzekiel ngu-11 verse ngu-17 ngemakhaya ngapho, lo Ezekiel 28 verse 25, lo Ezekiel ngu-37 verse ngu-14 usiya ku-25. Kulezithembiso ezilethwa nguNkulunkulu, ikakhulu kukhulunywa ngokuphenduka kwabantwana bakwa-Israyeli kulizwe leli lesithembiso. Kugcwaliseka ngayiphi indlela nxa kade sibala lamavesi la esilawo? Kulokho zenini kulesano esifunda ngakho bese bugqilini eBhabhiloni, kuthiwa uIsrayeli wahlangana lenkambu, kodwa kule inkambu kungazange amgcine ngela mpande eziseleyo, engazange wagxila somewhere, wagxila kuzo zithembiso zikaNkulunkulu ngobudlelwano omele abe labo loNkulunkulu. Isithembiso sikaNkulunkulu sokuthi hhayi, ngizabuya ndibulethe futhi lapha, yikho sihlangana nakho nxa sebevuma izono zawo, benza yonke into, uNkulunkulu uyabaletha back elizweni enjani lesithembiso. UJeremiya ngu-31 verse 16, nakimi ungilethela isithembiso esedlula lesi sika-Israyeli ngomhlabathi, nxa ethi ngizabaletha babuye kwindawo yakubo. Ngeyindlela uveza ukuthi uzabaletha besuka ezweni lesitha bangene lapha. Esinye sezitha esilaso, bathandekayo, uJehova athembisa abantu bakhe bonke abakholwa kuye, ilizwe lamathuna, emangcwabeni. Antithuna, First Corinthians 15:26, isitha sokugcina uJehova ukuza seletha asikhiphe emathuneni, sibuyele kuzindawo zakithi futhi, ngoba sesigqilizwe yisono sangena ebufeni, siyabuyisele futhi endaweni zakithi. Esinye sesithembiso esiqakathekileyo lesi. Kakhulu. uNkulunkulu usithembisile, akuyikuyala kuphetha kunje, sihlobo ezithandekayo. Uza kusibuyisela lapho esasuka khona yena. Lokhu esithizela, ungakhangela even uEzekiel ngu-11 17, uyatsho uJehova ukuthi hayi, loba ngibachithile, ngizababutha ngibaphendukise elizweni lani Kodwa kulama lesithembiso. Yes, always uNkulunkulu singalandela siphenduke, uza kubusibuyisela elizweni lesithembiso. Ikakhulu sikhangela lapha, mhlobo, indaba yelizwe lesithembiso leli esiyakilo leli, ungakhangela usivulele uJohane ngu-14 ivesi ngu-1 usiya ku-3, lethemba leli elibusisekileyo. UTitus ngu-2 ivesi ngu-13, lwesambulo ngu-21 ivesi ngu-1 usiya ku-3. Kuyini esikutholayo ikakhulu ngaleli lizwe lizayo? Siyabonga, Maforo. Vele ukurestore, ukubuyiselwa kuka-Israyeli eJerusalem after i-captivity kwakungumfuziselo vele owokuthi uNkulunkulu Sithunjiwe. Sithunjiwe kathesi. Anti umhlaba ulokhe sasuswe Edeni, umhlaba wahle waba sesandleni sikaSathane. So uNkulunkulu isithembiso asipha sona usinika ukukhululeka kuphela ngoJesu. Yikho sihle sanikwa ku-Isaya 9 verse 6. Kuye kusizalela umntwana umbuso usemahlombe akhe and nguye ozasikhulu. So kulesi prophet seDavidic king enguJesu eyiyo ezathatha isihlalo ibisisibisela lapho esasuka khona. Yikho ivesi ekhulunywe ngumfundisi laphana uRevelations 21:5 uthe bheka ndala konke kube kutsha. So uNkulunkulu usinika isithembiso lapho ukuthi ukuza kukaJesu, amavesi lawa uJohn 14 verse 1 to 3 uthe inhliziyo zingakhathazeki. Kholwani abe sesithi kuvesi 3 ngiyekhaya ukuyalungisa indawo, nxa ngihamba ngizaphinda ngize ngilithathe bese ngilisa ukuthi lapho engikhona la ndibe khona. So yiso isithembiso mhlobo ese-restoration where uNkulunkulu ekuzeni kukaJesu abangcwele besiyahlala i-1000 years ezulwini, iNew Jerusalem isehla, umhlaba omutsha udalwa lapha siphila i-eternity. Yiyo i-restoration e-final uNkulunkulu asithembise yona esiyikhangeleleyo. Nginanzelela ukuthi nxa sikhangela ukufa kukaJesu kusilethela indaba kumbe lesiqiniselo sokugcwaliseka kwaleli themba. Nxa uJesu wayesifa esibhadalela izono zethu, njalo eqhubeka khathesi endaweni engcwele engcwele esincengela, sikhangelele futhi lokuza kwakhe. Lokho asenzela khona lalokho aqhubeka esenzela khona kusinika isiqiniseko sokubana leli themba lokubuyiselwa lizakugcwaliseka nxa sisebenzisana ndawonye laye. Kakhulu. Akuyikuphela kunje sizakubuyiselwa sobe sithandekayo. Asithembeni kusona lesi sithembiso. Yebo mfundisi, ungasivulela uTitus ngo2 ivesi ngo13. Ya, indaba le yesithembiso iyavezwa ichasiswe lapho solokhu sasuka e-Edeni ngale sahle sathenjiswa khona kuGenesis ngo3:15 uthintini ukuthi le ingane ezayo le esayithenjiswayo le ukuthi uzakuza abuye acobodise ikhanda leli lenyoka le, kuphilwe kulungisiswe kubuyiselwe lokho okwasilahlekelayo. Kukhona esingakwengeza? Bengiyabala le verse eyilungise bona ayibale. Sikhangelela ithemba elibusekileyo elihle kakhulu elikuza kwenkosi. uKristu wahlwa liqinisa usetshilo uMandlo ngokufa kwakhe esiphambanweni. Kwahle kwaba isiqiniselo, abelungu bathi guarantee, kwahle kwaba isiqiniseko sokuthi siphila silethemba ezothi ligcwaliseke. Kasithembe kuleli themba. Ngawo kuthiwa yikulobola, bengathi uJesu wahlwa silobola esiphambanweni ngegazi lakhe. Okusobala ukuthi ukuya ekhaya sihamba siye ekhaya. Angithi uJohn 14 verse 1 to 3 uthi yena inhliziyo zenu zinganjani mazingakhathazeki, khona kuba khona yimi ngiya ekhaya likababa. Isiko la izola lisithina ujaha engalobola ayenze konke akwenza setshiye thembisa intombi yakhe, zwana ntombi yami ngisake ngibuyele ngekhaya ngisakwakha izindlu. Wayesenza lokho engakhanga izindlu, ahambe labakhaphi bafike bayokwakha, bangaqeda ukwakha izindlu sebebuya labakhaphi bezothatha intombi yakho ukuze lapho intombi ekhona laye lojaha bebe ndawonye. uKristu uthana hayi mina indlu ezinjani zikhona, ngiyabuya ngizolithatha. Isithembiso esiqinisileyo owasisilayo wasiqinisa ngokufa kwakhe eCalvary. Kakhulu. Yes. Mandlo. Verse 13. Lapho sisalindele ithemba elibusisiweyo ukubonakala ngenkazimulo kukaNkulunkulu wethu ophakemeyo longumsindisi uJesu Kristu. Right. Kuyinoku ongakutsho Mandlo lenda. Lapha nginanzelela ukuthi ukuza kukaJesu Kristu yikho okuzasinika inkululeko epheleleyo. Zonke izinto zizabuyiselwa esimeni sakuqala. Sinanzelela ukuthi khathesi izinto zingangabi yindlela okumele zibe yiyo yona, kodwa ekuzeni kwakhe silesiqiniselo ukuthi labaleleyo bazakuvuka, lenyembezi zizakwesulwa. Kakhulu. Maybe uSamuel chapter 21 uhle aphelelise okhulunywa nguMandlo. uSamuel 21. Yes. Yes, uthi yena ngilenzela umhlaba ilizwe elihle umhlaba lezulu elisha. Abeseletha ukuthi yena hayi ubukhona kaNkulunkulu ngaphakathi kanjani kwabantu, ukufa soze kube khona. Konke khona okukhathazayo isithembiso esigcwalisekayo ekuzeni kwenkosi okumele kusiqinise sonke lo ebuhlungwini konke esingena phakathi kwabo kwempilo. Sihlobo ezithandekayo, sizindlalifa zezithembiso lezi, izibotshwa zethemba. Lokhu singakukhohlwa, konke sikwenzelwe. Siyagcwalisela. Othembisileyo uthembekile. Uke watsho bakhona abathenjiswayo ngamajaha kwangagcwaliswa, kodwa leli jaha le lithembisile uzakuza asithathe siye khona ekhaya ezweni. Nxa kwenzakala kuIsrayeli kwahlala 400 years kwagcwaliseka, kuzagcwaliseka lakithi. Loba kungaze kube yi-6000 years kuzakugcwaliseka sihlobo esithandekayo. Uyeza kuzosithatha siye kulona lelana lizwe. Mhlobo ungayiphetha usithini? Ngifisa ukuthi ngithi kubalaleli lababukeli, njengabantwana bakaNkulunkulu siyizigqili, siyizindlalifa zezithembiso ezingcono, siyizigqili zethemba elibusisiweyo lokuza kwenkosi yethu Jesu. Bekunani ukuthi sigagadlele lezo zithembiso abayizolo o-Abrahama babethenjiswe i-earthly Canaan, kuthiwa bafa bengamukeliswanga isithembiso se-heavenly Canaan ababeyikhangelele, ngoba babeyazi beyikholwa. Kodwa balinde ukuthi kanye lathi esizabamba leso sithembiso samukeliswe leso sithembiso. So asiqineni ethembeni, simene ekukholweni, ilizwi likaNkulunkulu alisoze liphuthe. Kalizikaze liphuthe ilizwi lenkosi. Mfundisi Mlilo, uhlusivale. Ngiyaphinda ukuthi ngithi ndlalifa yombuso ongabulala. Othembisileyo uthembakele, uyeza futhi masinyane. David uyatsho uthe yena phambi kwakhe kunesiphepho, akasoze abe nokuthula. Kasibambeni lelo themba bathandekayo, ikhaya liseduzane, lanxa siphakathi kwezinhlupho asikhulekeni. Baba wethu othandekayo osezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga Nkosi ngokusikhumbuza ukuthi kuyame kuwe ukuyangena ekhaya ezulwini, futhi uthembise ukubana sinika impilo engcono. Vuma sibambe kuleyo mpilo, sibe khona ekhaya ekuzeni kwakho, egameni lakho ngiyakhuleka, amen. Amen.